ukuthi usephuphile, release the national anthem. Awu shame Ngizwe, Ngizwe. Uyena-ke lo. Shame! Shame! Asibonga kakhulu ngane zakwethu, sibonga kakhulu ke amabutho omhlaba uhlangene ke ehlangene wonke ke ibutho engihamba nalo ke manje ibutho ke laseMbumbulu ke impela ke njengoba sikhona lapha sokuhlonipha umama oyintombi nto oyisibonelo esihle ematshitshini ke ngicela imishelo elikhulu ehlombe uMangcobo kakhulu. Into engizoyisho ukuthi njengoba nikhona lapha nje ngikhuleka emakhosini, khuleka kubantwana basendlunkulu, into esoyisho lapha ukuthi isibonelo sikamama sibaluleke kakhulu kulesi sikhathi esikusona njengamanje la siphila khona emhlabeni we-technology, la izinto zihamba khona fast, la siphuma khona kwi-COVID, sahanjelwa isilo samabandla onke eke uphejana phuma esiqiwini, kwamiswe imikhosi yemhlanga, kodwa iy'ntombi zayiphatha kahle ngenxa yokuthi zimile esifungweni eke sikaDlongombane. Cela niyishayele intombi intombi. Ngaphandle komkhosi nabantu abanjengodokotela Mancobo ngeke siye phambili. Namhlanje ngiyaqala ukubona into enhle kangaka, intombi ihlola izintombi. Ngoba namhlanje emhlabeni wonke jikelele nina naziyeni bancane, Benedict McCarthy i-historical man la e-Africa, uwukhoji wama-strikers kwi-Manchester United ngenxa yokuthi he's a successful striker in an African continent. Namhlanje wena coach abibhola as a striker. Today sihlolwe yintombi, udokotela weyintombi uhlolwe izintombi. Ngiyabonga. Dankie. Ake nimshayele ihlombe. Umuntu akashawe selele phansi. Umlando wami niyazi ukuthi ngiqhamuka oKhozini FM. Kodwa akekho umsakazo ongahamba nami phambi kwabantu, ngimkhulu ngiyabedlula. Hawu qinisile, qinisile. Ngimkhulu ngiyabedlula ngenkani, ngokuhlakanipha, ngokunsizwa. Bona badume ngokukhala kakhulu online. Iyadiloza lento. Hayi hayi. Hayi uqinisile bakwethu, mshayeleni ihlombe. Akekho nje umsakazi okwagana abafazi abathathu bahamba bonke. So nje mshayeleni ihlombe nje, mshayeleni ihlombe nje, mshayeleni ihlombe. Mshayeleni ihlombe. Bafowethu, cela ukudedela uNdabezitha la uQuality insizwa.